ukuthi ngenzeni wena emzini wami ubaba uzohlala ngithi Hey madoda nibonile iphepha lemaths belinjani? Ya bafe, yabona khona mase kuthiwa hands. Hey bafu, lapho mina akuhands ngangitshethe igama lomuntu. Hayi kodwa bafe bona ngale wokuthini ke nje. Hayi ngidabulile nje mina iphepha. Yabona khona ama tariff. Hayi ngishayile bafe. Hayi mina ama tariff angidlulile kodwa idata handling hayi ngishayile. Phela mina idata ngiyacalculate ngaphambi kokuthi ngisendele intombi yami. Wena Masiya wenze kanjani? Ubhale kanjani? Masiya. Sikhuluma nawe ndoda. Alright ndoda. Yang right madoda. Yazi umuntu umbuzo uthulambile yini? Ethi usuthi kodwa ubumbona kahle ebusweni ukuthi ulambile. Masiya ukho right. Right ukuthi ngine stress ukuthi kusasa siyabhala esikoleni. Yazi madoda kufanele vele namhlanje yamba manje sihambe sonke siyofunda sonke. Just nje ukuthi sikhumbuzane lapha nalapha. Hayi mina bafethu hayi ningangibali mina ngiyisa hayi. Hayi wena vele wena kabone vele ufele usiginga. Manje Masiya wena uthi sihlangana namhlanje? Hayi khuleka sahlangana namuhla bafo. Manje Masiya lithini mama? Hayi uqalile wena. Hey mina bafo sengihamba nje. Aw, eni kanje? Ukuthi ngifuna ukuya lapha kunobuhle lapha. So understand kodwa nje ama calculations la kuma time zone. Yeah bafo ngiya understand and ngisize kakhulu ngiyabonga yazi bafo. Nesho bafe I understand. Yini bafo wathi ngithenga ungeke question e1 mhlabele nje. I know relax. Oh excellent. Sasa ne. Hello beautiful. Unjani? Ngiyaphila njani? Hayi ngiyaphila benjani usuku lakho? It was tough but belu writing and wena ngizile to be reading ku English. Cabanga besifunde Romeo and Juliet and iyasho yazi bengikhumbule ngebreak. Uyazi nami ukuthi bengikhumbule kanjani and ngenkathi studisha mina nabangani bami studisha life science bengicabangela wena nje bengikhumbula wena. That's sweet. Do you have any big plans for tomorrow? Not really. Nginama homework amaningi nje kodwa bengicabanga ukuthi singawenza ndawonye ngeweekend. That's perfect. Khuleka ngizoza kini. Ngiyakujabulela lokho and futhi singathatha ngisho nebreak sibukele imovie ndawonye. And nakanjani nami ngizophatha ama-chips wakho wathandayo. And vele unjani sisi wakho? Ngiyadlala ngizoza ne. Wena ungijwayela kabi, unasenze benzi.
Angiyena umbulali. Angiyena umbulali. Man, Thabiso mfethu. Indaba uma sube ngekho izolo esikoleni ngoba phela besibhala izolo. Hawu, awuzwanga yini baba? Angizwanga ini? Khuluma phela ndoda angizwanga ini? Masiye ushonile kuthanga. Ushonile. Ngesikhathi ephuma kini? Bethe. So athi xabana nama khona ipara xabane nalo lapha avela mgwazi. Hayi. Angikho lwayo mina lo nto leyo. Wona uyizwephi lo nto leyo? Ithi nawe yazi bethe indaba ekanje bethe ayihlali phansi. Nje ya. Masiye bethe ushonile. Kodwa khona vele khona into ebi-off ngase. Tsange sibuya esikoleni nje hayi. Ya, namamona baba. Kodwa ngeke bafake ikhona. Masiye, umntata sihamba naye kuthanga. Hayi. Ikhona baba manje uthi sebenza njani? Kumele samukele lethini. Ngana-ke bethu kodwa usuke haya kodwa ko. Hayi no baba. Bengazi ngesitholo sikaSukuthi. Kufanele sivele kodwa kubo njengabangani. Yeah. Umnganweni. Sekho umnganweni. Siya ushonile. Yasibaningi abantu abangayazi le ndaba. Hey, umnganweni ubuya mfethu nini maqedwa baleke. Nina namazi uthukiphi. Ngakho ngibuzo sibili ke. Uphi umnganweni? Thina bafunde siyazi ukuthi uma siwushonile ukwazi uyiphala. Hayi bo ndoda, akwazi phela ukuthi ubizwe ana ngephara. Hayi manje nimbona-ke nimtshela ukuthi la sohlala khona koqhuma ndlevana izinto zofethu. Ngicabanga ukuthi udidekile manje. Ngiyayazi into engikhuluma ngayo. Akho ngiyanitshela nje manje. Khoze inyane lemvubu edliwa zinyoni maqedwa wagciba izizini. Kodwa ngitshelile labanye. Tshela mfundisi ngenzeni wena. Emzini wami. Ungawo. Uzotshela ngenzeni. Wena la ufuna senze benze.